funda ukuziphatha, funda uyeka ukuphisa ngento ungenayo kwanele ngovu. Yabona ukuba ngeke ngalithola ithuba lokubhala. Ngiyolist uringo yedwa. Ibe ngiyoqeda. Okay, done that. We can go live now, ne? Okay. Uyifake la. Ewandi nala kuphela. Lo uba lo Facebook lo. Awuthi ma ngifake bani lapha mina? Kodwa mayikuphikile phela kushuthi wena. Hayi no. Engovu sabona weblue Thabisenga. Semsakazweni ke la ngihostiwe. Ngibanjiwe. Dlala ingoma zom. Ubeka. Babu. Kwanele. Kuba abantu bathi sebengenelo. Ola. Sabona wesithabisa mpele. Yaphela wesambulo uli. Sambulo nje. Uthi thisho omkhulu. Ola. The journey, right? The beautiful journey. The beautiful journey. Amandla ngawakho. Kama lakhe ewandi_mhlali wabakhanyelo kusuka lapha na ke eSouth Coast eMgwempisi uthi ke waqhatha usho njalo sothini siyamkholwa ke kodwa kuncane kakhulu asekwenzile ukwenza simngabazi khona nomnini wenkomo lapho kudlalwa ke ingoma zami lapha emsakazweni. Uma uzwa nje ingoma edlalayo ingoma zami kuthiwa akubeza uthando. Kulabo abazi ukuthi ngiyijongo mina ngidlala uMaskandi. Lalela ke namhlanje ke I'm proving you wrong. Ini manje ngisavele lempahla buvundlezi. Hayi ngiyavela. Kade ivela nje eqaleni. Ewandi khanyele. Noma ake sifake ipage la straight because lona liyavela lingavela ipersonal account. Personal account okay 10 page. Ewandi.k. Phela mhlambe ingenqothi page leli. _. Ewandi.k. Oh ewandi.k. Ya livelile ke lo. Baby, yeah, these are the times we always fall. Okay, Okay, see if it's live already. Okay. It's live with Dr. Kethelezi live no ewandi_mhlali. Sohlala naye ke nje isikhashanyana eside nje ngihostiwe ke guys ningangibuza imibuzo uyena obuza mina imibuzo. Sure. Hayi lishanda. Akade ngawe ngoba ngathi ayilingana. Oh, ne space lesi yave oh nango. Kuyavela lapho kuthi uMavundla Media is live. Uyazizwa lapho ne? Ingoma. Wena ilokhuzana. Mina bangikhuluma. 1 2 1 2 hayi. Uyayizwa kodwa ingoma. Ingoma ngiyayizwa. Ngiyayizwa ingoma. Number 2. Ngizokubingelela ke ngikudala mina wethu. Okay. Usabelo uthi uyapha esingisini. What can I do nigga? What can I do? I ain't speaking Zulu no more. Ngidlale nini? Wembe uyabona ke lo shuni ke okhuphuka ngawo ke uyaqhelaza uqhelaza umuntu ke manje hey lalela umuntu bayehlezi yethu. Ingoma zami ke lezi mfethu. Through hill these are the times we all wish for. The moon lalela liculo lithi these are the times. Umuntu wangikhipha emsakazweni. Ngangishama mina mfethu ngangishama mina technical producer mina was singing along usekhaya ngithilalela we gonna be everything at all we take a time we need to be
yabo nje kumanje kwamantombazane le emakhaya okungibukela ukuthi no how ma the guys kodwa wayengathanda na ebafethu Basho bela Mkhize wants to join on your video. Sizobuye stream. Sabana ku page lethu lika Facebook kama lakhe ewandi_mhlali and ewandi.k Prophet Mongasizo sizo confirm kodwa. Okay. Because mic 2 fanele ba on bobabili. 1 2 I don't know. Through Hill ne kama la ku Through Hill. Through Hill. Group. Yeah. Through Hill. Okay. The moment you lose me so much more because I feel everything at all. Funa ngizwe ukuthi ngibehave kanjani manje. Facebook uzosinika inkinga ngenxa yo music. Kodwa vele ngeke usivale uzosivala sakhuluma Uzobona ngicathi uzosivala. Hayi muzivala sakhuluma ke uvela ugaphe ngisanda kubuye kuboshwe nje lela page velivele jala Facebook. Ungcono engcono manje ufihlile ngudlala imali entozana. Okay, ake ngene. The moment we lost means so much more. Umhlengi mafuleka ukuthi angisukuhamisha ngishaye. Okay, ngizokushayela lelizana thini lelizana ngizokutshela. Alright, ngenxa yesikhathi ke mhlawumbe umuntu makayinqamule phakathi lengoma. iGroup Through Hill kanti ke isihloko sengoma sithi these are the times ingoma ke lezi ecela ubaba ke umnemzane lapha uLungisani Mavundla esihleli naye ke lapha emsakazweni iDr K online njengoba ke usike sathembisa nawe uyazi ukuthi mengabe ke kushaya lesi sikhathi ke kungu Thursday empeleni sisuke sikudlalela lezi ingoma lezi ecelwe iGuest yethu esuke sinayo ngalelo langa. Namhlanje ke sihleli nobaba uLungisani Mavundla ozosintroduce nje kungekudala bakithi sithembe ukuthi wonke umuntu ekhaya usathokozile wonke umuntu usajabulisa. Siqale ngengoma kaRingo ethi Vuka Sula ingoma ke sesikudlalele njengamanje ingoma ka Through Hill isihloko sayo sithi these are the times emsakazweni Dr K online. Mhlambe before size sibingelele angiqale khona ngoba kubalekile emsakazweni ubingele sobona Mavundla. Nethu asikubelele ngwane sibelele nabalaleli kanjani nababukeli bohlelo lwakho olukhulu the beautiful journey sibeka kakhulu. Uyaphila mfethu? Uthixo uyasilonda mfethu sembonga kakhulu. Siyabonga. Weba, are you aware that you're special? Are you aware of that? Noma ke mhlawumbe uzwa nje ngathi sisho nje awena ukuyona into mhlawumbe okholelwayo kuyo le. Uma ufuna ngibe honest. Yeah. Khona lento yokuba honest nokuba modest. Ngalifaka iclass lesingizicala. Ufika yazi ukuthi enye into ebenginayo kule interview bengazi noma ngiyicontacte ngesingisi ngisokunika inkinga ngoba uzosukukhuleka kakhulu. Uma ufuna ngibe modest ngizothi angikholwa ukuthi ngispecial ngikholwa ukuthi ngifana nje nabo bonke abanye abantu especially man consider i-background yami la ngiqhamuka khona kuncane kakhulu okungenza ngicabanga ukuthi ngispecial ukuba modest ke lokho kodwa mangake ngibe honest and realistic ngale nje kokuye esibukweni ngifike ngiyitshele ukuthi ngispecial kwesinye isikhathi ngiyikhohlise ngiyafuna ukukholwa ukuthi uma ngibuka indlela abantu abangemukela ngayo nangendlela abantu abangiwonga ngayo abaqhamuke endaweni eziningi ezahlukahlukene ukuthi singathi badudene sengiqala ukukholwa ukuthi iqiniso lithi hayi ngispecial nethu kodwa ke futhi ngiyafisa ukuthi ngingakadluli kulo honesty lo bese ngithatha udumo lonke lalo special nginikeza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kuphela ospecial ndlela leyo ukuthi uma mina ngeke ngaba special kusho ukuthi khona ukuthile sengikuthathe kumnikazi okuba special yikho kudumo ngilinikeza yena. Kukhona ingosi engiba nayo la mangabe kungabe amasifika nje ku 9:15 empeleni ngisuke nginengosi la khona 8:15 ngisuke ngithi 10:00 la suke nje sidila nje nezinto ezenza isense kuthina kanjalo nakubantu abangabalaleli bethu. Ngicabanga ukuthi singozokungabi khona isidingo saleyo ngosi namhlanje because ngicabanga nginento ukuthi isense sizoyenza nje kuze kuyophela ishow osukwinje la namhlanje kuphela. Futhi mawukhuluma ngesense ukhuluma ngobuhlakani. Yes. Angikwazi ukukhuluma mina ngibe serious ngamfakile uNkulunkulu. Yeah. Solomon wacela lokho kuphela kuNkulunkulu.
ubufakazi ke bokuthi ubuhlakana kusiyona into yomuntu akuyona futhi into yasemhlabeni siye sibucele nabo kufana nokuthi nje kuthiwa hey khona umuntu ozosukuma la sitshela ijoke yabo manje yazi iyagcilaza kanjani lo shandisi wathi abantu bengahleki so namanje ngoba uthi kunesense esizoyenza ngiyacela ukuthi sengathi sicela hayi sicela uNkulunkulu ngoba uzothi uthi ayikhuluma kuba khona umuntu othi yona le sense bese nizoyikhuluma yona sense no mhlamba kuvale phela ngoba ubuye ube nalento yokuba umsakazi kuyakhuluma kakhulu lolu hlelo ke namhlanje olwami balaleli igama lami ngumhlali nguEwandi kwaKhanyile Sibongo sidlala lapha ingoma zamavundla angifuni nje ngenhliziyo yami yonke ukuthi ile show gcine sekuyishow yamavundla ngizolwa uma kwenzeka kodwa uzokwemukela ngizolwa kuze kube sekugcineni let me play you lengoma ngisazongena mnewethu ekutheni mhlambe ishow yethu imayilana nani nokuthi sithini kodwa kwamanje ngisakudlalela ingoma ezimbili ekwezakho ecelile ngizokudlalela esibili esithathu manje empeleni ngizokudlalela yona uthe ingoma kaJoy ethi I believe in you nathi okay ni grand ayit lapho lela ngiphethe umfo waKhanyile la ngicela nimlandele bafethu Ewandi _mhlali ula ku Dr Khehlelezi bavele nanokuthi sixoxe nje senye inkabi sixoxe nje ngasibona ukuthi awusoma madoda ukuba wazale kangakithi ukuba waqhamuka ngakithi wayeba isigwebeda sensiza sanibona bafethu sanibonani angilande ndlela bafethu ngiyacela kakhulu ngisemsakazweni la iDr K ngiqale lapha enamavundla ngakhula kakhulu njengoba nje ngilapha ngiyazi ukuthi nizoyizwa inkulumo yethu ukuthi isuke ekutheni vele ngiinspireshwe yibrass yabo so nje aningilandeleni bafethu ngumuntu nje okhelelwa kakhulu ezintweni ezithinta uthando angiyona uscrew ingoma nje kuphela engidlalayo ezingenza nje uscrew unalo uscrew angiyena hayi ngithini Khanyile ya mina ke ngithi ubamba konke kwanze mofika ko screw ungene ukho singadlela o screw into kanjani sifike nathi singene ngase sinika ngithini yo mayinika understand lama screw songena nina uthi ufika nathi campus lit uzotithi sek bese sifika emajongweni hayi lapho ke vele sekhaya ke lapho kodwa ke ngokuzola wentombi ke uzothila okay uthembele ihlelo ngoba sibisi guys ngiyanibona nje kakhulu appreciate nama comments enu kodwa ke show eka Ewandi kuzofanele kuzofanele ukuveze lokho hayi ishow eka Ewandi _mhlali uma kuthi khona ama comments azofundwa ngabe uthi azobefundwa uyena kodwa hayi mina ngiyabona no ngafunda yabo shema ngoba I believe in you through her so madoda kuyangithanda lokho inkosazana uma buhlezi uthi uyakubona kwaqhatha believe in you sekona nano Whitney I said it forever from today no one will ever take your place no indaba zosigwebo manje ayinimene kancane ogcoka amala nokhuzali yanime nje azodanga ngilo ningilalelisa umaskandi ophuze game ngilana la ngoshoyela ke manje basho la such a prayer alele ngiwelile manje ngiphesheya mina kanti bawela kanjani lapho ngingena ngagxila kule ngoma oyikhethile la last week le ya Tony Braxton ethi Spanish Beat yabona ke lo ngoma yabona ungayolalela ama lyrics nomongo wale ngoma hayi lapha ngene ngagxila ngabona hayi no le ngoma ikhuluma nje nomuntu kuphela ayimfuni umuntu ongenayo icrush number 1 hayi umuntu uthando yabona Khanyile masingakhuluma ngothando abanye ngifuna ukutshela ukuthi uthando aliphili phakathi kwabantu ababili uthando luphila kuwe wedwa ngaphakathi luphelele yezwani bese lahamba liyofuna umuntu olufuna ukuyoziveza kuyena luphelele zonke lezi ntombi la manje usuyazishela ezamvele sabona nibophebi sabona nibona na
umuntu akutshela ukuthi sawufuna uthando baba angeke ufuna kubani uthando lukhona luphelele ocisha ugesi yabona le moment ebetween ucisha wakho ugesi nokulala kwakho uthando lwenza ezinye izinto lapho ngaphakathi kuwena nje luphelele lukulandela umuntu wakho lumbeke lapha phezulu wakho umqabula ufuna madoda ukhulume naye ugcina ungazi ukuthi uzumeke nini uthando ke lona lukulandela umuntu ekwa television uthando lumbekelana lumtshela indaba zakhe lukutshela futhi ukuthi anginandaba noma uyangithanda noma ungithandi kodwa mina ngiphelele ngawo lengo makahwidi besingakuyidlala ethi run to you okay noma nelihle uthi le ndoda idinga amavurukwashi ithi kuyobhekana nokusimangalisa kash athi la kodwa ngiyafuna mfana ukulethela igenge yami ya TikTok eyenza kakhulu la kulesi station uzoyihosta nje ngizwe ukuthi udlengelele uthini mangabe kuthiwa I believe in you ukuthi uyakwazi uzidlengelele noma sekuthiwa I believe in you yabona social media mfethu usakhela ama brands amaningi social media usakhela abantu esingathembela kakhulu kubona nobody yes for sure because thina qala sasazi ukuthi umuntu oyisihlabane ufuneka azwakale eradweni azwakale ku-TV and into eyayimdlisa iyodwa ukuzwakala nokubonakala kungakhathalekile ukuthi khona imali ayenzayo ngalokho kuzwakala nokubonakala now sesino social media osinikeza the same thing which is ukuzwakala nokubonakala bese kuvela ukuthi noma ngangiqasha lapho nini kodwa content ngizoyenza kodwa mina content ngizonenzela yona edlula laba ke nenithi ke ibona ayibisi vele yenza kakhulu namanje ngiyaqhubeka I'm appreciating the content umuntu ayibona yenziwa abantu bonke lo muntu is a professional ngegift yakhe leyo nto ke wevunze yazi ukuthi ihamba ibanga elide kangana lento inika i-fair game fair play from abantu abasuke besuka from disadvantage like backgrounds lapho nesuke ethi kunama content mina nje mengathi abantu engibafollowa ngempela from TikTok abantu abakhuluma ngecontent yangakithi emakhaya ngilandela omtshali mina ngilandela umtshalo ongenamoto abantu othi ngempela hayi ngoba kuukuthi content baphela nje bakhuluma imfula imosha intaba ihlahla zemviyo izemthunduluka finish isibeke on the same platform yayisithi you are able to create anything that you want to create la ukhona with what you have it's the question of the consumers ukuthi man okay what are you bringing on the table athi no ngulethele iphaphu ulethele isibaya kuyagiyala nangomunye kuyaqonyana la kuyashelana la hey lapha sihambisa impahla lapha yonke lo ama content ethu ke njengoba songena nje kulezi indaba ethinta abantu abashelwiswayo lezi insizwe ezidinga ukuthi isheliswe pho ngenkinga ngicela ukutshala izolo kade ngishaya intombi ngishaya live khona la ku social media hamba yobuka ipost yami engisanda kuyenza nje yokugcina la bengijuqa nje khona intombi ngijuqa lo munye mfana lapha umne wethu ubani konje lo mjito Medis Paul Modisini wayisha wayivala namanje ngisafuna yabona namanje khanyile sengifuna ukwenza isimanga ngithi intombi nje ethi yona isiyehlule angifuni into zongidlalisa ikhona nami ngizocela ukuthi ungidlangisise akunankinga hayi ukhanyile mina ngicela intombi bafethu ethi isiyehlule angifuni intombi engizothi mina ngiyayishela inqomo usazi uyaqala nje yabe ngicela intombi hayi kodwa eyisayo ikhona 2 hayi intombi ephoxayo awuyifune photo angifuni intombi engahloniphi phela mina ngifuna intombi mina engizothi noma ngikhuluma nayo noma ingishaye ngithi ngishaya ngamazwi kodwa hayi manje ukuthi manje isizongenza ukuthi manje hayi ngizwa ke lo ntombi ngoba ngizovele ngiyizaleke same time la ngivele ngiyeke ngisho ukuyishela vele ngomzali mntanami lalela ngane lalela ngane asikho lapha asikho ke lapho mntana mize ngathi lo muntu usuyithatha ngamawalini usungetheke kakhulu empilweni khona ngiyibonile nami lapha na TikTok ukuthi kuthi angikadle lapha kodwa bese ngimanje into lo muntu indlela eza ngayo uzosuka ngangiphikisi ngenhliziyo angangiphikisi angiphikisi ukuthi weyisa kangakanani ukuthi sisilwe manje lento ukuthi ubani oweyisa kakhulu afuneka ukuthola manje esinjengongizwa kanje esizomqeda inkani hayi ungathola isilimo esinjengongizwa hayi make lapho usumsakazweni okushe ngikuthola okay sorry guys sorry
ungatholi iwengu awuthi ngeke mnewethu Kama lakhe ngoWhitney Houston sihloko sengoma sithi Run to You sisasemsakazweni Dr K online kanti ke sihleli noLungisani uMavundla okuyena ke ozositshela empeleni besingakongeni kumongo wale ngosi ukuthi ke umuntu phela uvela bethu excited mangabe ehleli neqhawe lakhe ehleli nanomuntu ke amrespectayo kakhulu ngiyazi ukuthi mengathiwa mhlambe angivele ngikhululeke nje ngande le show ingashaya ingaqhubeka kuze kushaye o10 kushaye o11 kanti ke asifuni ukuthi kube kanjalo so namhlanje angifuni ukuthi ngikhulume kakhulu ngicabanga ukuthi ezintweni esengiyikhulumile umuntu okuyena ozokhuluma kakhulu uyena umnewethu esihleli naye uLungisani wakaMavundla sengiyidlalile izingoma zakhe nje ezimbadlwana kakhulu ngoba ziningi zona zithi azibe u8 sezizonke iphelele izingoma ezicelile sengiqale lapha ngengoma kaRingo ethi vuka sula bese ngakudlaya nengoma futhi kaDrew Hill ethi these are the times Joe Thomas ethi I believe in you bese kuba ingoma ke kaWhitney Houston ekuyona into engidlala nje manje ethi Run to You we Mr Mavundla Mnewethu uthe ufunda oluhlelo lube ngami kodwa uzothi akukhulume mina no kuzofanele ngudedele mnewethu ngalezi nje ezu4 mhlambe esengiqalile ngayidlala njengamanje noma ungangena ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe uthothi ingoma engidlala koqala uzosukwande unabe kakhulu ngakani ngifuna le show ukuthi wande ngendlela ongakwazi ukwanda ngayo mhlambe siqale ngengoma kaRingo mnewethu ngayifaki zonke ndawonye ethi emuphi nje uRingo ongamthola makuyingoma kaRingo ngendlela engimhlonipha ngayo lo wababa ngisho njalo ngoba icraft yakhe yakhombisa ukujula nokudepha kakhulu emsebenzini awenzayo ngendlela enjalo ngayifundisa ukumhlonipha nokumthanda kakhulu lengoma ke ethi vuka sula ngazifica mina kuyona uma ngikhuluma ngami wekhanyile angikhulumi ngami kuphela ngikhuluma ngengane yasemakhaya okay mina wemnethu ngimele mina ingane yasemakhaya futhi yabona akhona amakhawuthi uma wakhona uthisha mhlambe ubaba wakhona uMadipane usebenze enkampani la emakhaya mina ngikhuluma ngalamakhaya okungekho ngisho indawo la ongathiwa amakhono usebenza khona other than ukubiya ibaya zabantu ukumbiziza ukubiya imizi yabantu ebesethula la umasentshana ubaba wakhona lo umama wakhona udayisa intwanyana ezincane ezikoleni nakhona mangekhona ukuthi isempeshenini ngikhuluma ngalawo makhaya aleyo ngane engenalutho kodwa edinga nje someone ozosho ukuthile ibisiyazi ehlukanisa nenhlupheko nebackground yala ithi ngelinye ilanga mina ngicabanga ukuthi ngiyokuveza ukuthi ngimkhulu ngiyalingana nalezi ingane engicabanga ukuthi ziseyindaweni ezingcono so leli iculo likhuluma nami ngileyo ngane malithi vuka sula uvuthulule bonke ubuvuvu okhuliswe ngabo besithi ilokishi kanti nasekhaya yabona athi bathetha uthi bathu nje bathetha ngokungathi awunangqondo yezwa uthi zipruveke wena ukuthi unayo ingqondo iyangichaza into engiyenzelwe ingane yasemakhaya kamuva nje iyona egcwele kuma news njengoba sikhuluma uma ungaya to the airwaves kuma radio stations uya kuma televisions uya ku social media ingane yasemakhaya ebukwayo nelalelwe nenconywa kakhulu kamuva nje ingane ebuye emakhaya asithathi lutho asisho ukuthi we taking anything away from ingane yasedolobheni no we're not comparing but we are proud of what ingane yasemakhaya has done up to so far given I background eqhamuka kuyona you understand so ke lengoma ngaphezulu kobunyoninco ekubhalweni nasekuperformweni kwayo umyalezo wayo ukhuluma nami ngiyileyo ngane ukuthi kuzo lezo ikole zemsimbane ezimbuzi nobulongwe neothango lwesikole ongangena noma ikuphi la uthanda khona ngenxa yokwesweleka kwemali when uyileyo ngane esangaphuma ifunde khona lapha iqede iye university isizwe uhulumeni ibuye izoba uprincipal ozoqala isikole esifana ncimishi nesasemhlanga
Hey Mr Mafundla mnewethu ngike ngayikhuluma indaba yokuthi angifuni ukuthi le show igcine ifika la engafuni ukuthi ifike khona kodwa ngiya-appreciate ngiyabonga kakhulu into soyenzile wangithi uyazi lento ye-radio ngoba uke wayenza ukuthi umuntu uye a-prepare imibuzo thizeni lento ufuna ukuyisa ohlobweni lwe-podcast manje ukuthi ibe organic ibe genuine ngendlela engakwazi ukuya ngayo ngoba usuphendule nemibuzo eminye yabo nje bengisathi ngifuna ukukubuza yabona unento eyenzayo kuma platforms akho ngoba ngiyazi ukuthi unama platforms zakho osuke khona ukugqugquzela ukhulisa kakhulu nento ye-art nento ethinta abantu basemakhaya la ugxile nje khona kanjalo kunembuzo ojwayele ukuyibuza mnewethu kubantu abangama poet ukuthi kule nkondlo yakho mengase kuthiwe ake kube ukuthi ukhotha nje noma uqaphuna olayini othi umuntu kuyoba kayizwanga le nkondlo mawukuthi akawuzwanga lo layini lo imuphi kule ngoma ke usuvele wahamba kubona labo layini yabo bengithi labo layini bengithi ngisafuna ukubuza ukuthi mawukuthi ngempela umuntu ake athi akayizwanga lengoma kuzobe ingezathu sokuthi labo line akabezwanga kodwa ngoba semsakazweni mhlawumbe angifuni ukuthi sigcine siyenza iba i-podcast ake ngithathe ke abasilalele kukhona ke udadewethu lapha ke owakangwane Nicole bengiyona iphone guys ngiphelelwa i-airtime phela anginayo ilokhuzana la sekunabantu abazuza uqeda sohlelweni la ulalela uyadlala ngihambile bakithi angikho kwi-Wi-Fi yakithi manje ngikhohlwa ukuthi anginayo idatha lana nalo licolo fana yabo lelicolo leli Spanish guitar ne ngine lento yokuthi sisa on la usho yeah shuthi mina iyangibhuyisha lento ngezizathu sokuthi nginama-followers amancane bafethu aniyilekelele bababhushe ngifollowini yazi benze njani mangabe ngithi ngiba live la emsakazweni through Facebook amanye ama platforms are right bangikhicka out same time ayisho futhi umuntu ukuthi hayi indaba zami malokhuzana ama copyright and stuff like that ingathi babuka indaba yama followers hayi nami bazongigabha khule usho nje bazongigabha kodwa mina bajayela ukungigabha yazi nene uma sengi-uploadile bese iba yilokhuzana bese beyitracer ke after that so kwamanje ke angazi okay kodwa ke basakhona banondumiso Swazi Dube is watching sawubona we nondumiso Swazi wekhona ulungile le afro sithe angifuni ukufunda amagama abantu bavundu yenza ngelinye iqophe lelo zogcina manje guys seniyangibona manje sengibuyile made to love you across the sand okay someday hello to be the one that you caress with the tenderness, but you don't know, don't even know that I exist. I wish that Ishabo if bengathola ama lyrics ale ngoma yeah khona uline wami ukhona ngiyazi ungibuza ngawo senengibona mfethu okay siyabonga sisemsakazweni i Dr Kehlelezi live Dr K online sihleli ke no ewandi.k ewandi_mhlali ngimenyiwe ngiyabuzwa imibuzo ngiphendule la guys ngicela ukuthi mangithi ngiyangena ku TikTok ngibone sekunama followers angangala ama views please yawo lama views lawa amavundla njengamanje ngicela ukuthi mangabe ngithi ngiyangena ngale TikTok kunabantu abangako abangifollowayo bese ngibafollowa back same time bathethe uba ngicela lokho ngumhlali ewandi_mhlali ewandi_mhlali please undi uNDY yes ewandi Sondiya uthi Mavundla madoda uyi-role model yami kodwa bhuti sabonga futhi i-role model yokuqala nenkulu kunawo
wonke uNkulunkulu. So nayo ke leyo ngiyintshontshe ephezulu. u_Ewandi_Mhlali umhlaliseni kahle kahle lakhe nje lobujongo umhlaliseni lo mfokhanyele lemgwempisi wasefika lana ke ngaphelulana endaweni zomtaka abantu sewumhlali nanga lama lyrics la I'm sure khona lapho vele. I wish that I was in your arms like that Spanish guitar khona indawo khona le ngikutshela. Lena ngiyayazi lo ndawo. I sit out in the crowd and close my eyes, dream that you are mine and you do not even know. You don't even know that I exist. I wasn't don't even know that I exist. Yeah, Now I'm sitting there hoping that you see me. At least see me, let alone talk to me. Yeah, ne? At least Zongena ngo Tony Braxton masibona. Sesiyahlehla. I'll be your song. Ulukhona ngobeni. And ukhuluma ngomuntu osuke ezobeka stage la perform something bese ethi like I want you to play me all night long, not just the moment yamanje ukuthi ngibambe njengesiginci mntakwethu ungidlale ubusuku bonke lengane ngani ikhulumi amazwi amanzima kakhulu ithi I will be your song. Okay, let me ingoma zami eyamnale I'm sure. For sure. Gerard Levert, Meant to Love You. Lalela ngisothandweni angididiseki. Ngiyanibona njalo lapho ku page lami ka Facebook ukuthi nikude kodwa ngiyanibona noNkulunkulu uyanibona. Umuze umuntu mase eqaqanisa. noNkulunkulu uyanibona lapha kodwa ngomuntu ufuna ukusondela naku nalapha ku TikTok Mavundla Media Experience. It had to be my death. Sifiso to sin. Athi Vundla siyangikhulisa ke kodwa man. Yes. Siyabonga kakhulu, siyabonga ukuthi Majongo. Japhu kanjani we brother ulalela lo shuni sengibonile kusho pretty licious uzaza kadlabazane. Thank you baby. I'm a good Thursday guys. If it's Thursday, lalela, I am strictly romantic. On a Thursday. I'm a gentleman. I remember you had a romantic Wednesday. Yeah, but. Yeah, nemsaze nemncane kusasaza nemsaze. Yabona kuwezilo mzanza. Asuka ngiyekeni mina mfethu. Ngiye ngithi noma sengafa. Ngibheda nje phela. Angiboni ngiyofa. Akufanele mfana ngithi ungakoyiphinda phindi nakangaka. No, angiboni ngoba kafanga uSteve Biko. Nasemva kweminyaka emingaka aphume enyameni. Kodwa usaphila futhi usaguduza enhlizweni zabafana naye azizala kubo. Usagobhoza futhi emithanjeni yegazi labanengi. uNkulunkulu ke noma sithi ubuNkulunkulu ke bunjalo. Abufi buphakade nje so hayi nami ngeke ngife bafana rate lapho kuNkulunkulu abantu abafana nabo kahle ke hayi mina kuphela uyazi iproblem iqalaphi wekhanye sokhuluma ngelinye la abantu bacabanga ukuthi uKristu umuntu abantu bacabanga ukuthi uShembe umuntu abantu bacabanga ukuthi uMuhammad Ali umuntu or uAllah umuntu bamreduce uNkulunkulu bamenza impetho bamenza umpetho uNkulunkulu umoya ongena enyameni ebese leyo nyama yenza abantu beyibiza uNkulunkulu kanti aphume kuleyo nyama angene kwenye ngoba uNkulunkulu mayizoza kubantu phela uba umuntu azathi obhala kahle waba umuntu engemuntu so ke yikho ngithi ke wonke vele umuntu akusiyona lento oyibonayo yingakho kwabanye kithi
ngihamba phambili futhi kubona ngikholelwa kakhulu kwabakithi abadala abangabokuqala othola ukuthi mangafika umuntu wama 1870s angibuke kukhona umuntu ncimishi wakithi engifana naye because the DNA runs that long. The DNA runs eternally. Ricky Meti, we keep coming back, we don't die, we multiply. We never, we keep coming, we never die, we will never die. Asibe ngale conversation emsakazweni. Sithathe on air. Sabona wempume. Gerard Livet sihloko sengoma ke sithi Made to Love You ingoma ke lese ngidlalayo lapha esikamne wethu Lungisani Mavundla sisemsakazweni Dr K online sisohlelweni The Beautiful Journey kukhona ke I conversation la that we are having offline isingikhulisa umqondo wokuthi ngoba ukhuluma at a level of uNkulunkulu manje ngifuna nanokuthi umlaleli angasali kulento empeleni bengisathi ngisazodlala enye ingoma emva kwale ngoba ngiyazi ukuthi umuntu ongayithandi lento yengevu bandla kuzofanele asixolele ngoba sizothi ukubabade nje namhlanje azile kakhulukazi ngosodlala umusic but size ngemeaning behind umusic lo esobe sodlala namhlanje uzosixolela uma ukuthi mhlawumbe ngumuntu okhathalayo ke uma ukuthi sobonile abantu banda kakhulu ngeindaba zokukhuluma zonke lezo zinto ezifana nalezo nayo iCD yayidlalele no USB umsakazi akusewona ukudlalela umculo akusenjalo namhlanje so awusidlalela ngoba sathi semakhaya kuwazi nani ukuthi hayibo manje umsakazo ukuthi sikuvula umqondo sikhulume nawe it's about conversations yabo umculo idlalela yes and lento engikuyo manje lento ekhuluma inkhumbuza indaba yokuthi I've been like talking about myself now not omunye umuntu I've been very limiting uNkulunkulu when I pray sure la kwenje ngiya emkhulekweni ngithi sengiyakhuleka manje nginalento ukukala ukuthi but ayingeke yabo ayingeke yini manje lengiyithandaza is it even possible ukuthi lento ingenzeka ngoba sengimregisile kakhulu uNkulunkulu ngambeka at my level ukuthi mhlambe ngokubona ngamandla ami enginawo kanti nginayo into yokuthi mhlambe nje the reason why vele kwaseqaleni ngize ngithandaza is because I've realized ukuthi anginawo amandla okwenza lento sengiyisa kumnini wawo amandla mhlawumbe ongaba nendlela yokwenza ukuthi lento yenzeke futhi ngamlimiti into mhlambe ama lokhuzana khona igama lesingise ngifuna ukulisebenzisa ngiyakwazi wena ngoba uyasazi isilungu ngifuna ukufaka yawo ngizolibamba fast lelika Ngiyadlala. Ngiyadlala kodwa ngibona leli gama leli elisho ukuthi ama limitations kodwa ngifuna leli ama limitations yabo ngifuna leli gama restrictor nalo lelo restrictor abanalo lona nalo ngazethi ngafika ukuthi geji kakhulu manje uzoqhamuka kumuntu waseshowe uhlezi unalo likhulu abo bazoqhamuka eshowe leli gama likhulu kahle yabo nje amajonga ngayithe inyathi awayadlo le restriction inyathi ke bengalala phone la ikhona ithini leto restriction but ngilapho Vundlazi mnewethu ukuthi sigcina uthothi ngenxa yama limitations esinawo nokubona amandla ethu ubuncane bawo nokuthi iso lethu njengomuntu likwazi ukubona mhlambe angikholwa ukuthi siyakwazi ukubona into ethi mhlambe nje just 3 kilometers away angikholwa ukuthi siyakwazi ukubona lapho ngaleyo nto ke bese sigcina nane ifiso zethu siyibeka lapho noma sikhuleka uthothi uyafisa kona ukuthi ngiyafisa ukuthi ngi-own inkampani yamabhanoyi kodwa basuthi isifiso sakho bese uthi kodwa ngathi ngiyafisa nje ukona inkampani yamabhanoyi kodwa manje ube nento ethi hayi kunganjani noma ngisebenze eShaka kungenani kwenziwa ngisho eShaka International Airport kuba ukuhlambe noma thiwa ngenzani khona kodwa ngiyalibona ibhanoyi ngeke ngiyalibona ukuthi ibhanoyi liphuma ukuthini mhlawumbe ukuphola la kwakho makuza lapho uNkulunkulu mfethu unjengemvula yes sir unela bonke abantu yes sir kodwa abantu futhi banjengomhlabathi kudepend nayo ncipha ngokuncika emhlabathini kuyinhlanhla ngake ngabhala ngikhumbula ubaba ongizala enyameni ngane yakwethu ngathi emagameni onke ubaba wake wawakhuluma kasekho ngathi
unamagama athi mfana wami mina ngambona uNkulunkulu. Yes. Nganazisa futhi nani ngaye ukwenzela ukuthi nizenzele ezeninqumo ngoNkulunkulu. Foka mahamba namadoda. Awusamadoda shoba lestaloni sangoma esibhule ngesinye eBhayibheli eziphula ngesho. Wayesethi ubaba iphutho yolenza. Yeah. Lokuthi uthi usumbonile uNkulunkulu. Yeah. Bese ushaya sengathi awumbonanga. Yeah. Mhlawumbe ngenxa yokugwinya zicuku zabanga mbonanga uNkulunkulu. Yes. Wayethi ke lelo phutha liyoba likhulu ngoba ukubona uNkulunkulu kuyinhlanhla. Kukodwa nje usubonile. Kwembulelwe abambalwa kuphela. Yes. So uma usumbonile ungalingi ushaye sengathi umbonanga. Yeah. Khulume ngaye, Yeah. khulume nangokumbona, ungalingiseli umuntu, Yes. khulume kuphela lezi zinto oyibonile. Yes. So ke ngikuleyo ndawana ethi isikhathi esiningi ngiyijongo ngenjalo ngibhula isihlangu sami ngaphandle nangaphakathi. Kuyangehlula ukukhuluma inkulumo ngiyiqede ngingashongo ukuthi ngabona uNkulunkulu ngelinye ilanga. Futhi bonke lokhu kuwonga nalokhu ukuthi okushoyo ukuthi ngespecial okhuluma ngakho kwakhiwe ukuthi langalimbe empilweni yami. Ngabona uNkulunkulu. Lobu special ke bengibusho. Lobu special obukhuluma ngabo. Namanje ngisakholwa ukuthi uNkulunkulu has got all to do with that. Yeah. Coming from background engibuya kuyona eyayingenalutho. Yes. Yabona mangethe lingenalutho ngisho lokudla nolokugqoka nolokufihla ikhanda. Yes. Kodwa kungekho konke lokho kwase kuvele kuba khona uNkulunkulu. Yangenza ngazi ukuthi imali ayimsebenzi walutho uma ngakwazi ukujabula. It's debatable. Yes. Indaba ukuthi imali ayimsebenzi walutho. From where I'm standing and the convictions that I have of God. Namanje ngisathi kuwe ungancama ungiphuce konke including imali. Ungancama ungiphuce konke ungishiye noNkulunkulu ngoba ngaphila ngaphelela futhi namanje ngifuna ukukholwa ukuthi ngaphelela kakhulu ngalesi yasikhathi imali ingakafiki. Sekukhona ama compromises manje kamuva njenginokuwenza uwenzela imali. Let's have a conversation. Ngicabanga ukuthi umlaleli uzolalela. I want to understand leli point la olukhuluma manje about having imali and stuff like that. Yes. I want to understand ukuthi do you think uMavundla that you are now because mina ngithi ngiyakwazi. Sure. Angeke ngize ngithi unemali. Sure. Ngeke ngize ngikufake nje. Abantu abanemali. Umuntu okeseduzane la angasondela eduze afika abone cha uMavundla. Ayikho indaba yakhe. Kodwa I want to understand ukuthi uMavundla would still be uMavundla awuyena namhlanje if imali didn't play any part. Ngiyawuthanda lo mbuzo ngiyawuphendula ngenkulu injabulo. Noma ubuza manje kuphendula. Yona. Awuphendula umbuzo wakho? Umbuzo wami ula ekutheni without imali uMavundla that we know now as uMavundla Media and uMavundla brand because you're not just uMavundla now uLungisani, you are a brand. Yabo. Right. Imali didn't have any role to play into creating that. Ngizophinda ngale ndlela yemvula nomhlabathi. Yes sir. uMavundla ngaba imvula wena ube umhlabathi depending ukuthi mangiwa kuwe njengaleyo mvula ungemukela kanjani. Yes. Angikhathaleli ukuthi wena ungemukela kanjani, ngikhathalela ukuthi mina ngubani. Khona abanye abafuna ukungichaza ngalo Mavundla weMavundla Media. Khona abanye abafuna ungichaza ngemoto engiyidrivayo mhlambe nomuze ngihlala nami ya understand. Mina angikho lapho. So uma uthi wena lo Mavundla uyena uzothola ukuthi mina ngiphendula lo Mavundla mina nguyena mina understand. So uma uthi kimi do you think uMavundla ungaba lo Mavundla uyena yabo lo nguyena mina manje bengiyoba uyena imali ikhona noma ingekho. Kukhona isikhathi futhi khanyele engeke ngiye ngase toilet ngithi Mavundla omdala ngiyakukhumbula
ngoba ngicabanga ukuthi wawumkhulu kakhulu ukunalo Mavundla yena namhlanje yayizinto engishoyo ngoba ubukhulu bami angibuchazi ngama assets nama acquisitions engiwatholile kamuva empilweni ngemali you understand kunobukhulu engaba yibona obedlula ngisho iminyaka yami you understand ngaba mkhulu ngalendlela ubukhulu bami ngibuqala ngeproximity between mina noNkulunkulu ukuthi how far am I think that's the Mavundla that I fell in love with yabo I think uyena Mavundla lo owangithrowa kuwe ngafika kuwe as I was very young ngalesiya sikhathi ngikhula nje ngifisa yabo ngifisa nje ukuthi yabona lo Mavundla ngase kuthiwa I think njengamanje whatever that you becoming now kumina is not a surprise by the way ukuthi vele I think nje it's just a result of what you've been nje all over the years uzama wenzani ukuthi namhlanje Mavundla ngifuna ukukunika this show is not about ukuzokunika vele ngizongena esikhaleni ongivulela sami angizile ukuzokunika your flowers abo and I do not wanna like praise you as my hero because I know that kunaleyo element ukuthi uMavundla that I'm hosting today is my hero so I might even mhlambe ngicina sengivuma nayo yonke into mhlambe ngangayivuma mangathiwa he was not my hero ngiyacela mina ngicela ukuthi ube wena mawukhona la yazi why i-conviction yethu ukholo lwethu luqiniswa kakhulu ngesikhathi silushaye endaweni eziningi ezinye zalo eziliphikisayo bese luyayiprove lona bese ubona lapho uthi I know ilona ke lelo sikhuluma ngalo but basically and in essence lo Mavundla okhuluma ngaye ukuze umbone ukuthi ubani umbone ngohlobo labangane analo akulona lo laba bangane omrenka kanye nabo uzobona lapho ukuthi uMavundla uzobona lapho ukuthi uMavundla akusiye akekho kuleliki wena ombeka kuyona yezwana futhi usuku ungiqhathanisa wrong ungiqhathanisa nomuntu ngemoto ayidriver ngisho ngabe kuthiwe yami ngaphezulu kweyakhe I understand ungangiqhathanisi mina ngemali nomuntu nemoto nezindlu nani ungangiqhathanisi ngalokho mina ngithi ngiqhathanise ngokuthi sivalelwe endlini sifana nesikhwebu sombila esihululwayo ukuthi hlobo lini lombila esuyilona uma sekufanele abantu abangaphandle balu liyadleka singakabheki ukuthi upakeni eparking lot yakho singakabheki ukuthi ekhadini lakho lase bank nebalance engakanani nangoku uMavundla mina engithi uma kufuneka umfune funa yena ngoba inyanga yabantu besifazane weMavundla I'm going to ask this question otherwise if it wasn't inyanga yabantu besifazane because I'm very big on masculinity indaba yamuntu wesilisa and yonke leyo nto efana naleyo you speak a lot about your father endaweni nje la ngisuke ngikuza ukhuluma nje khona and I ngangazitholela nami ubaba kuwe even though nginayo ubaba ekhona very present uphi umaka stuck ngiyaqolisa kusebenzisa ngiyaqolisa engikhulisa mfethu ngiyaqolisa ilale yabona mfethu ngizalwa uZandile uphumelele wakwaGoqo isibongo sakhe uzalwa uJako Obet umkhulu wami kwakuObet ukhipha konke asuka madoda tutu buyanenikela befundile khona eshowe bonke khona eshowe uma intombi yesigodi eyagana futhi khona esigodini waqoma eduze uma uwela nje imhoshana embila hayi buziqhamukele emzini kama waqoma uGarden Boy baba uGarden Boy waqoma uGarden Boy wayeshukela insanga ebincaneni bakhe eyishangoma lafunda kancane ngenxa yenkani lavela yoshaya induku lahamba ligida lapha emzini yabantu nangu njalo lo makoti omncane uyalithanda leli jongo lingenalutho lalotholelwa sukaneni madoda lotholelwa isalukazi don't you feel like you're reducing baba wakho makhuluma lo kanjani not kahle ngiyamuphakamisa yazi why because ngisuke ngisakunika i-background yakhe esaqala
bese ngithi namhlanje sibonele nginaso sendoda namanje from esuka lapho from mina phela ngujaja ngesiqalo nesiphetho sakho ukuthi uvumeleni ukuba isiqalo sakho yebo into ngisho so ubaba ngiqale ngimkhombisa ukwehluleka kwakhe bese ngikutshela imagineni uma sikhuluma ngalonkulunkulu mina engithi namhlanje ngambona kubaba ubaba lothe uqale wawufana nje wetsangu sibize ngesizulu utsangu baba utsangweni nje ubaba ngiyaxolisa baba shaya ingoma waziwa namanje ngeke mangihlangana nabangani bakhe bethi awumfowamba mahamba nishobele esitaloni kuthiwa wayeshaya ingoma eqinsizi ahambe iminyaka engaziwa unkosikazi eselwede ekhaya beshaya ingoma bethandwe kuthiwa kunomcimbi futhi okhona ngaphesheya bashona khona bahlatshiswe nenkomo kweminye imizi andisa nangu manjalo ngenzela ungasuki kuma ongibuze ngayo now simalela uzawadi ya Mungu athi ngilalele awuyena umsakazo today Vundla umsakazo okay xolisa ngibingelele now uma wathanda ubaba uyabo makuthiwa ngithanda umoya wakho futhi wathanda umoya kababa futhi wathanda umoya kababa ngoba angiunderstand ukuthi uma wamthandelana ubaba nami nje bangaunderstand ukuthi unkosikazi wakhe in that way kulega kaya musenkingeni so uma naye futhi ukitchen girl mangithi ukitchen girl ke nakhona ngiyamphakamisa ngempela ukitchen girl umuntu osebenza somewhere balungu cha uma ube uhousewife nje ehlalele ekhaya ikhishi lakhe lela zakhele lona ungowesifazane othwale izingane zakhe ngentamo njengenja masingakhuluma kanjalo engenalutho olubambekayo material esingathi lwenza umuzi wakhe kube umuzi uhlobo lomuzi obekuthi mase kumnyama emakhaya awuboni ngisho ukuthi khona umuzi lana ngoba ngisho nelambe likhanye ebusuku bakhona ulubona ngembobo yodaka endlini yodaka asinawo ngisho umlotha wokucaka mina ngile ungane ekhuliswe lo mama kodwa ubelokho eshilo ukuthi anikho bancane nibakhulu nibakhulu ukuthatha phlo umuntu obekhola ukuthatha phlo ukuthi abone ubukhulu kini nibancane kangako ngoba mina ngisho nje nani bancane ke esasiza ingane nani bancane not just ngeminyaka kuphela ngako konke ngako konke ngako konke sasingelutho nani ngelutho yes wekhanya beholelo 7 rand 8 rand kudala back in the years kwase kufika nje incwadi because bokhanjwa isikhathi eside emakhaya enganani nadlela yokubuya wathi hayi sengiyakholwa emveni kwaloko uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami esho kumamezala wakhe athi abantu bakho kuyoba abantu bami uma wakhohlwa ikho konke okwakubo enekubo ke siqhoshela umasitshela ukuthi ubaba wami mina wayeke sihlabela imvu athi ingane zami ake nidle nje nibuse nje ukuthi uma wasukela umuzi ongenawo ngisho inkukhu kodwa wafike wahlala khona sengathi uxoshiwe kubo uthe umagoqo wathatha uNkulunkulu wendoda yakhe wamenza umagoqo nje lamanga nje ukuthi banamba umagoqo ngakhona umagoqo engimazi magoqo mawami ondaba wathatha uNkulunkulu uma wamenza wakhe eqala 2 wayisize sikwazi ukufika kulo wamusa owasehlelayo wasenza abantwana esikhundleni nala sifune ngabe sesiyabantu siyaphakameka khona uyabona nje manje ubona ukuthi ikhona manje into ngathi mawuthi uyafuna ukuphakama uyiphakame ngempela manje usale kubanjwe nje le ngibanjwe ubukhulu bukaNkulunkulu ngoba namanje ngisho ukuthi lo mavundlo ufuna ukungichaza ngaye wena
izona lezo zinto ebengisangaphakama mina ngazo but bese ngiyibuka ukuthi ubukhulu bazo buyalingana nalobu bukhulu uNkulunkulu wangi elevator kubona bokuhlupheka lalela yabo mangikhuluma ngokuhlupheka mina awungizwa wena ucabanga ukuthi mhlambe ngithi mina ngangihlupheke ngoba ngangena mali mina ngikhuluma kukhona abantu abahluphekile benemali yonke understand ngiyazama angikho nawe ke kushuthi no ngiyakuzwa but ngiyakuzwa kodwa sikhuluma ngokuhlupheka Khanyile sikhuluma futhi ngengcebo asikhulumi ngento ezifanayo it is unfortunate ukuthi sizalelwe sizukulwaneni semali la ingcebo nokuhlupheka siyikala khona ngemali ngithi mina ngake ngahlupheka ngaphinde ngaceba imali ingakabibiko mangikhuluma ngokuhlupheka it's got nothing to do with money mangikhuluma ngokuceba it's got nothing to do with money. Your definition of ukuhlupheka means the absence of God. Wangibambe khoneni ngihleli ke ilang khona the absence of God it rendered me empty. Ukuqala iloko I was loose ngingena content ngingena conviction I had nothing to talk about except hearing people say this and then I'd say it as if it's mine you understand just because I had no content there's no conviction ngangilala ngiphuphe kabhlungu ngibanjwa izinto nginemimoya angikhulumi ngami ngedwa abantu abahluphekayo nje banjalo futhi bahluphekile abanye uze kuthiwa hayi wazalwa wempethe kufuneka uyokwenza inini ukuhlupheka ahlupheka ngisho sehle lemhlangu umuntu ngisho sehle lemhlangu ukuhlupheka webafo okomphefumulo abanye uzuthola ukuthi inkosi yami yazi yahlupheka ingane yomuntu inemali now bese ngithi uNkulunkulu wangicebisa kukhona ilanga engake ngaba nenkulumo nezinye zezingane zesonto eMayville ngithi mina ingcebo yafika kithi imali ingakafiki and wathi mawufika umoya oyingcwele still ubaba waqhubeka waba ugarden boy waqhubeka futhi uma even umongo usufikile kodwa seqale ephuma from inhlupheko nje yaphela inhlupheko khona esalapho uma wawungafika kithi still wawusazophuma ungadlile uma kungekhona ukuthi udle imfino nophuthu kodwa wawuzohamba usafuna ukuphinda ubuye ngoba wawuzobe ungenele ubumnandi obuficekithi hayi no man no asiphethe asivala emavundla ngenxa ukuthi sisemsakazweni mhlambe kuzofanele siyenze indlela yokuthi ingabi ukuthi eyokugcina le conversation ngoba yabona asikhothi intiluthe entweni ebengihlela ukukubuza zona ingoba ngeke ngikuqede ngiyabaza ubukhulu bakho ukuthi mina sekuthiwe ngithi ngiyazama mhlambe ngizogcina mhlambe yabo kona namhlanje ngistrugglisha nje ukufika ku 5% izinto engicabanga ukuthi ngisengazithola ku I think it's intentional you know why you know why at most times we have used media to project a particular picture which at most times inexistent or it's a projection that we may not be able to sustain eventually. I refuse to believe that I'm a celebrity. But most times, yes, I am. You are. True. In the context and in the definition that the world gives, yes, I am. However, every opportunity that I get, I use it to paint the real me. Because vele leye celebrity you do not run a define yourself phela vele ngithi leye celebrity is out there so angiyeke define for everyone to define you that way ngendlela you can't define yourself as everyone angugayele engazi ukuthi it would be very hard for people to have it qedile mavundla mnewethu ngenxa yesikhathi asikudlalela ingoma ibe yinye so bese sibuya conversation ke bafowethu injalo nje mawukuthi ukhuluma nabantu abanolwazi kuleli qophelo ugcina usudigesta usuphuma nje uphela la kade uthi ufuna ukuba ngakhona udiverter empelweni ukudigest lokwesizwe usudiverter uphuma nje ushona le einkalweni kodwa ke ngesizathu sokuthi njengamanje sihleli nomuntu ke onolwazi one-information eningakhulu sigcina ke sesiqnisha kancane umusic kodwa I'm hoping that you are enjoying show ngiyabona nje basekhona iPMB imile nje ngezinyawo amarula wakanene khona nobongekile wakanene MJ siyabonga kakhulu kukhona futhi ke nano Andile wakaSobuza uhleli nathi futhi siyabonga siyabulela kakhulu ngiyawugaba uFacebook wakho
ngiyawukapa Facebook. Facebook. Network yakhona vele ayenzi kahle. Kanti vele lo TikTok wami usuyaphela la. Ngani ngesikhathi? Ilokhuza ibadge. Una i-charger yelokhuza? Mina i-charger. Kusho ngabatshela abantu yani yiphi phone baba ngicane njani? Izongena le nkathi yona. Akuyenzi sidala. Akuyona. Ile i-iPhone. Oh iPhone. Abanami la leli. iPhone. Ikhona kodwa emotweni. Mawuthi una indawo lapho kwena. Ikhona for sure ikhona. Awubafa ngayilana. Okay. Ngiyacela ufuna ukuphela kule moto. Then ngenze yazi mafundla mfethu. Awuyaganga baba. Ngani? You're sleeping on yourself. Ulele. Put not just yourself. Yazi ukuthi I heard it that South Africa or maybe KZN is sleeping on you. Sure. But I can see now ukuthi also you sleeping I'm sleeping on myself. Yeah, nginawo leyo nto mfethu. Like you yabo makuza entweni ethinta yamazi Joe Rogan. Joe Rogan is from US. Okay. Mavundla, you can have a podcast that you can do speaking to anyone that you speak to nje no matter ubani mfethu uyikhulumela nje yazi 30 minutes or mhlambe an hour conversation yabo ama views and everything ongayithola not futhi nakhona ungayingeni ngokuthi ufuna ama views because lento ihamba ke consistent like noma ngathi bayohlehla abantu belapho even when you still didn't have views. Yes, I was doing my calculations. I'm not talking about money but talking about abantu who started ama podcast or abaqale or YouTube channel base ba consistent ukuthi every Wednesday they upload content every Wednesday or every Sunday like abantu bayazi ukuthi noma ngathiwa i-right noma i-wrong noma bazo comment abayigxeke yabo it doesn't have to ikhona izohlezi ikhona yawo lo Shandisi leyo mfethu njengamanje njoba ku 2022 in the next mhlambe how many years 4 years with the research that I did you'd have abantu about 500,000 following you nje abantu that you can call a meeting with phone nje yes yabo out ngifake okay ayikwazi ukuzalala Shandisi hey athi ngufaka kanjalo si right ayikongena idonsa iveli yakwazi ukupheqa le ethi uthi mbola uyifake khona kuphi mana akayikobi on angathi vele selive vele ngisho ukuthi iya charge yabona konke emhlophe sure asibongene engomeni zakho forever my baby. I think I need an interviewer to give you the me that you want. I'll get to know good time in interview. Exactly, I know. So what need man? I got it done. I got to what need man. Then that up. Mungameli wena ngithanda nje ukuzehlisa kwakho kusho uThembelisha okay. Sisemsakazweni Dr. Khehlelezi Dr. K online sihleli ke no ewandi_Hlani Helen Kama lakhe ngolungisani wakamavundla isibongo yena ke sihleli naye njengamanje emsakazweni uyazi ukuthi ngokwenjwayelo into sazi ngayo no sijwayele ngayo ilena eza into nethinta nje ukudlalela kakhulu music asibona abantu abaxoxa kangaka kodwa namhlanje sithi asikuvezele nje elinye side esicabanga ukuthi mhlambe awulijwayelanga ngathi ingoma ke zamavundla sesidlale nje masekudlale nengoma ka Tony Braxton sadlala ka Whitney Houston enangoma ka Joe Thomas ethi I Believe in You nale ka Drohile ethi these are the times empeleni ngiyafisa wevundla ukuthi mne wethu ngale ukuthi sande kakhulu because uma singagxila emusicini njoba noma kade ngishilo khona ukuthi ngifisa sigxile lapho uma ngathiwa mhlamba sizame mne wethu ukuthi sikhulume ngento ethinta lezi ngoma yabo nguqale nje le ka Whitney Houston ethi Run to You ukuthi mhlambe isho ukuthini kwena bese ke indlela engachaza ngayo zonke ingoma zothando engunikeze zona inhloso yami enkulu noma okusuke kurana nje umqondweni wami kakhulu ngengoma zothando zingikhumbuze buncaneni bam
zingikhumbuze ekukhuleni kwami nje ngintwana ngisakhula bese zingibuyisela nama memories ezinto ezazenzeka ngaleso sikhathi ngisakhula. So it's got very less to do per se nalo mculo usuke ecula leyo ngoma, but more than anything it's got to do with the memories it brings back. The memories it brings back ukuthi lalela mavundla yakhumbula ngalesi sikhathi. But ke mhlambe the other element iyo leyo ukuthi if it I wanna run to you, I know how much people are empty of love, mhlambe because of background abasuke beqhamuka kuyona, ebese umuntu ayitholela othile wesilisa noma wesifazane owenza ngithi hawu kanti uyangizwa yini. Mangithola ukuthi uyangizwa bese ngithi ngiyafisa ukugijima ngize kuwe. Ngiphila kakhulu mina Khanyile ngeyithombe magama. Nginesithombe sikama wami efika ephuma ukuyodayisa amagwenya esikoleni esumakhelwane. Ngimncanyana ngineminyaka ewu6-7 running to her. Ngiyombamba ngamaphinifa naye uyaqhamuka esangweni. I want to run to you mama, because of the warmth and the love that I keep getting from uma when I run to them. Kukhona ingane zamantombazane kamuva nje ezithandana nobaba abadala. Why? Because azange ziluthola uthando lika baba ebuncaneni bazo. Ithi mayisithandane nalomliso omdala ayithandisa okwendodakazi igijima iyojikijela kuyena, yona ngesingayo ithi ijikijela ku boyfriend kanti ijikijela esikhaleni esavuleka isencane. Ithi inganakile yona kunesikhala sikababa esesivulekile njengamanje ithandana nobaba kahle kahle ivala leyo gap kodwa ayinakile. There's a whole lot of things engibiza ngokuhlupheka kulokho akuhlupheke bengade ngikhuluma ngakho engithi mina ezinye zalezi ingoma angeke uzizwe until you are at a level where you can be able to articulate the uhlupheka, the poverty that we are facing as the human. I understand you baba, perfectly understand you. Kukhona ingoma yokugcina engizokudlalela yona. Ingoma engizobe ngikudlalela yona, I want you to introduce it. Angakazuyidlala okwamanje, angakazuyidlala nje kwamanje. Ngisafuna nje sithi ukuyixoxela nje kuze kushaya isikhathi la khona. Ngi-understand ukuthi ngempela uMavundla lo esikhuluma ngayo uhlobana kanjani nalezi ingoma lezi ayikhethile. Ngiyazi ukuthi you're gonna be romantic. Toni Braxton, Spanish guitar. I know, Guti, you will be very romantic when it comes to this song. And I think you made me fall in love with this song. Right. In a way. Right. Yeah. Mhlambe lengoma ka Toni Braxton ethi Spanish guitar. Uyichaza nje from like mhlambe the lyric point of view. Yes. Mhlambe asiqale kwinyanga yabantu besifazana ngoba la lo bhala lana umuntu wesifazana. Yes. Angazi noma uyena uToni Braxton noma kukhona bhala efake ezicathulweni zakhe. Kodwa la owesifazane othi I wish you could hold me in your arms like that Spanish guitar. Uthi you would play me through the night and I would be that song. You would play me all night long. Kusho ukuthi indlela amthanda ngayo lo wesilisa athi ngizijwiba amakhahlangana kuwe ngibambise kwaleso siginci ungenze noma yini ethandwa nguwe ivolume kuwe ungehlisa ukunyusa ikey ikuwe isikhathi sokuthi ungidlala isikhathi esingakanani. In fact ngizinikela mina ngonke kuwe ukuthi ungithulisa nini ungikhulumisa nini. La owesifazana osezibuke wazifumana kulo wesilisa. Okubhlungu kakhulu lo wesilisa akazi nokwazi ukuthi kukhona lo wesifazane emhlabeni nje. Uyiphilela impilo yakhe nje lo wesilisa. Ngifuna before uqhubeke wande uzucabanga kakhulu angiyazi ukuthi le ngoma mhlambe manje isingo wesifazane obuka uMavundla noofisa uMavundla embukele lapha kude kodwa sikhona isikhathi la khona lengoma oke wawuMavundla ubuka lona wesifazane umbukela lapha phezulu ufisa ukuthi lo muntu akayi-understand leyo ukuthi angimthandi as a fan angimthandi ukuthi nje ngiyifan nje yakhe. Ubanda nowesifazane mina wethu okade usayingane nje ukhula umthanda ngalolu hlobo lokuthi hey
cha waze wayi-crush crush ngiyamreduce mangisho njalo ngiyamreduce asikhulume ngomuntu obomthandayo wesifazane ngeke personal pa no le ifuna ake simyeke lo mthandayo ngicabanga ukuthi ngisebenzise kahle le crush because khona labantu thothi yabo nje mina ngingayidalo la nje yami crush kalula nje ngale kokuthi size sile siyakuphi nakuphi ngoba ngiyazi ukuthi umuntu mhlambe that umhlaba noma mangibuka engaba mhlambe close to impossible ukuthi ngikawazi ukufika ngifinyelele kuye yabo I'm sure ukuthi kukhona labo bantu ke wababona kanjalo if kukuthi bakhona noma you've never been a person othi kunowesifazana oyitshela ukuthi ulungu umthande la khona not from a point of ukuthi abo wakho yabo no angaba uwakho makuthiwa uyafisa yabo makuthiwa nje uyafisa kuba ukuthi abe ukube makuthiwa ikhona indlela yokuthi kube ukuthi owakho bengabo wakho the only thing ukuthi awekho ama means uyeke khona incwadi wakwayibhala lapha ye security nomuntu wakho ukawazi wafika ukangizela incwadi asibe realistic noku realistic ngifuna ukuthi urealistic wami uthi akekho umuntu wesifazane esengake cela ube realistic usho ubalo fake realistic ukuthi angabo wami ngaleyo ndlela ukuthi owami kodwa uma ngibuza ukuthi ukhona nomuntu wesifazane esengake ngamthanda ngakho konke okwami ngamthanda ngamaphupho ami istep nestep engisithathayo ngasithatha nginaye emqondweni imbono enginayo ngami ngekusasa sengiphumelele ngambone khona lapho yes ukhona umuntu onjalo and it had very less to do with the status ayekuzona she was just an ordinary if I can say miss nobody Joe Thomas, I believe in you. Who is this person that you really believe in ngale ndlela yokuthi ungaze uthi lengoma? Noma you believe in yourself as uMavundla or there is this special someone that you believe in? Lengoma talks to you or it talks to someone else? It talks to my father. Oh my goodness. Mina my role model. Yeah. In a real true sense of the word is my father. Umuntu wayengazi nje u-A-E-I-O-U yezwana owakhuluma amagama khanyile ngenxa yeminyaka nokubona ngangamuzwa yathi impilo mayiqhubeka abuya onke njengoba enjalo angifake icathulweni aye kuzona ngaleso sikhathi awayikhuluma ngazo ngakhala uma ngikhumbula ukuthi ngamphendula ngathini ngenxa yokunga-understand ngathi sengifuna ukumphendula ngathola akasekho yayizingisho yangenza ngathi mase ngihlangana nabantu abanobaba ngathi ungaliyeki ithuba lokuhlala nobaba wakho uma esekhona noma uma wakho uma esekhona umuzwe kukhona amagama mina kukhona isikhathi la ngaye ngafica khona mina ubaba wami my father was my God in a true sense not just not just mhlawumbe ukuthi I'm hypothetical or ngiyangathekisa igama lela hypothetical ilalela libambo lokubhale phansi ubaba wami mina waye uNkulunkulu ngamfica esephutheni uNkulunkulu yes athi mina sek ayikho sisemsakazweni sorry ngiyaxolisa ngathi mina ayi kodwa ngifiseka kulona igama akuthiwa mhlawumbe ukunina natshela lokho now ngathi mina ayikho lento kaNkulunkulu ngenxa ukuthi ngifica uNkulunkulu ekuphi esephutheni wathi uNkulunkulu kimi ubaba wathi mfana wami ngiyaxolisa ngokubonile bekungafanele ukubona usemncane kakhulu ukuthi ungakuqonda kodwa namanje usemkhulekweni yami ukuthi ngelinye ilanga ukhule ukubona. I'll call this interview Vundla's just an episode 1 for one reason. You've answered a lot of things that I wanted to ask you. Yabo kodwa futhi there is a lot more things that I want to ask you futhi still. Yabona uvele waya kubaba
ngingakokhuluma lutho. I have a question la, you can even read it, I wrote it down. Ebeyiya nje kulento kababa, you've covered it. Noma ungafikanga la ngifisa ufike khona, because nginento yokuthi myeke ubaba kaMavundla, because uMavundla manje simthatha njengobhuti nobaba wakwaZulu, asimthathi nje njengobaba waseshowe noma ubaba ubaba weingane zakhe ayizalayo Luyanda, mangabe khona Luyanda noma thiwa ubani, yabo. But uma kungathiwa sikhuluma nawe from an angle of ukubuka societal, if kukhona igama elinjalo, ukuthi sisesikhathini la manje bebancane kakhulu abantu besilisa abadunyiswayo noma ababongwayo noma abawongwayo ngokwenza kahle. Angifuni ukuvuma ukuthi abekho abenza kahle abantu besilisa, angifuni ukuvuma ukusho njalo. Kodwa uma ngathiwa ungena ku social media manje noma ngabe iluphi uhlobo la social media, uzofika abantu bekhala ngapha nangapha, bekhala ubumaye ngobaba, baze bakhale nangezikhathi la khona kuthiwa iFathers Day ke namhlanje, ake sibonge obaba abenza kahle, noma sibonge obaba nje generally ukuthi ngoba bawobaba. Yabo, ngiyafuna ukuthola ukuthi uyayivuma lento ukuthi asithathe irresponsibility sonke singabantu besilisa for abanye abantu besilisa benze kabi, noma ku unfair ukuthi mhlambe sifakwe, mhlambe if I may use the word, egameni lonke lithi men's are trash. Yabo, if ukuthi nje singagcina sivumelene ngalokho ngokwakho nje ezuMavundla, uyakholelwa ekutheni lisifanele lelo gama njengabantu besisa sisonke, noma iliphi igama esinikezwa lona lisifanele sonke? Ngoba ngike ngakhuluma, I refuse to take responsibility for izinto that I didn't do. Sure, I'll tell you why you do that. Kukhonto yakhulunywa uMnumzana uJulius Malema kwi-interview la ebekhuluma khona ne-lawyer emhlophe ethi nina nenza ukuthi i-client abe-debater nalo bekuyi-AfriForum representa kakhulu abantu abamhlophe. So uthi lona, but mina ngangekho lapho. Uthi Malema musu uyi-reduce, angikhulumi nawe, khuluma nalento imele. Yes, nalento imele, lento imele wena, noma la usuka khona umele ubumhlophe wena, umele whiteness, because ngazalwa ngamhlophe. Umele wena isystem njengamanje udefender abantu abamhlophe nesystem yabo, udefendayo. Ngiphendula yona mina leyo system, angiphenduli wena, musuyi-reducer wena. Ngike ngithi mina whites are racist, ngibe ngisho ngigadwe abantu abamhlophe abangewona ama-racist as individuals. But I'm saying they are racist because they developed a system abakholelwa kuyona eyayisihlukanisa, and because yayicreatwe yinina bantu abamhlophe. Bakhona abamhlophe kina babekhuleka le system ayiyekwe, kodwa ngenxa yokuthi bamhlophe sebengena lapho, but bona bakhulekile ngaphakathi. Ngifuna ukuya kule answer yakho yokuthi it's unfair though. Ukuba insizwa akuwena insizwa, isigaba ongena kusona. Ukuba ubaba akuwena ubaba, isigaba ongena kusona. Kukhona i-attribute elindeleke kuwena njengobaba. You are stepping into ububaba. Is it related to iminyaka, age? No. No. It's got nothing to do with the age. Futhi it's got very less to do with gender. Ubaba nobumama ngokunjalo. It's got nothing to do with gender. Siyokhuluma ukhona umuntu wesilisa esengeke ngafumana ubumama kuye, in a good sense. Kukhona umuntu wesifazane esengeke ngafumana ububaba kuye, in a good sense. There's a person engifumane konke kuye, ubumama nobubaba, and I know you can relate. Umuntu mayethi mina uma wami ube yikho konke kimi. So ngizama ukukuvezela ukuthi these are attributes, it's debatable. If we've got time, ngiyabona ngoba uyabona ukuthi khona izinto engavumelani nazo vele futhi ngajabula because then it gives me an allowance to unpack. But umuphoxa obaba awuyiphoxi wena, usiphoxa sonke as a gender. Uma sekuthiwa we are trash, baqinisile we are trash because of you.
uyangizwa ukuthi ngithini we are trash as kuyimanje wena usake uyithole sekufuneka uthethe icala ongalenzanga kumuntu wesifazana omshelayo akuscrutinize angakwethembi wethembekile unje because before you uqhamuki inja. Okay, ngalisebenzisa le msakazo because before you kuqhamuke inja ebifana nawe ifaka ikapisi elibomvu nesikibhe sinavy ifithi nje nisiquka quka yafike yathembisa lo wesifazane izulu nomhlaba emveni kwalokho yamlaxaza kanjalo kuyimanje usazama ukuphola nangu wena uyaqhamuka ufana ncemishi njengaye ukhuluma njengaye unenhloso ezinhle ngalo wesifazana but you had to rinse yourself of the mud that is not your own make. Okay, I think you'll have to answer this one after I've played this song but ngizobuza manje umbuzo. Sure. Is it not mhlambe a good idea ukuthi sibahlukanisa abantu singaba uthanda ukuhlukanisa abantu? Okay, ngilalela sihlukane ukuthi is context ngisabuya la ngisazuza le context. Okay, ukuthi okay isolate in a way abantu esithi naba besilisa laba benza kabi bangama rapist laba siyababona laba abenzi kahle siyababona laba baphatha abantu besifazane kabi siyababona and asikuvumeli lokho naba futhi abesilisa abenza kahle laba abesilisa kodwa nguphendule manje hayi ngizodlala ingoma qala laba ke besilisa benza kahle sinento ke ukuthi manje inkolelo noma indlela esifuna ukuthi lento siyisolve ngayo ukuthi senze laba ukuthi babe nesibonelo at least ukuthi yini ukwenza kahle because mhlambe they lack mhlambe into ethi role model abakaze bayibone into ethi umuntu owenza kahle uwenza kanjani yabo singabi sendaweni eyodwa sonke Mavundla lewethu ngicela ukuthi ungintroduce le ngoma khona ingoma engifuna ukuthi ukuyidlala lana mne wethu ethi Forever in Love empeleni ngicabanga ukuthi lethi Forever in Love angikwazi ukuthi ngifuna ukukhethisa though between le ngoma ethi Forever in Love ye Juice or le ngoma ka Jahim ethi Everywhere You Go yipi mhlawumbe ungathanda ukuthi leyo uintroduce? Hayi ngoba vele size waqala ngo Forever in Love ngithanda zonke kanye. Uzithanda zonke. Kodwa ngidedele ngi-introduce le. Uzintroduce ngale. Le nje le ka Forever in Love. Uyafuna kufayele nane background song. Lalela uthi ngizwe ufuna ukuzwa. Izani. Msazweni wakho iDr K online igama lami Lungisana Mavundla Sibongo sikubuyelela ngo 14 minutes to 9 o'clock sikulandela ke laba abafana kama labo iJuice lalela bathi Forever in Love lalela sothi bayilalela le ngoma buze understand ukuthi yini engihlanyisayo ngiyokutshela egcineni kama labo Choose Forever in Love. 15 minutes before ashaye 9 o'clock Mavundla uyena sihleli nayo njengamanje Mavundla Media Experience ungamthola kuzona zonke izinkundla zokuxhumana ola 8. Alalela bafana ngulindile le question yakho. Ngilindile. Yabo le question yokuhlukanisa abantu. Angulindile bafana. Idlala zothi. Oh, okay. Hayibo Mavundla yazi yamnandi into now you are playing okay hayibo Mavundla yazi yamnandi into ingoma Forever in Love ile what's up what's up yazi yamnandi into yengoma kade ushandisi wakho lo uyaphela I think bese ngithi siphumile nje la hayi sakhona nabo 130. Hey guys, ngicela ningi follow please on Facebook hewandi.k abalethela ngibathena TikTok okay hayi noma we bantu kodwa iPhone hayi file nathi lena manje hamba wathi sabona bafethu sabona wenoma Ndovela ayihleka kahle network yami I like it more when we don't agree ewa. I don't know. And ngiyenza intentional but yazi ngifunani. Bese ngazi ukuthi ungayinota lezi. So ngifuna siphikisane mina ngikhumbula even nangesikhathi sami no BK. Usasikwenza nje ukuthi ngithi ngeke kuvumelane nami ngiyaphika nje. Ngavuma uma wavuma iyonakala ke show yabo.
Athi awuyibuyisela hayi. Sasincane isikhathi esisele. Cela uphuma laba mfethu. Siyabonga kodwa kinokho. Eza kuwe nje eqondile nje ezenje kuwe nje straight but ngiyafisa ukuthi mhlambe ngoba sesike sengike ngaba nombuzo la mhlawumbe usale sophendula wona uthi ukukhumbuza umlaleli umbuzo mlaleli ubusentweni ethinta ukuthi kukuhle yini ukuthi sifakwe sonke ebhandeni elilodwa siboshwe kuthiwa bonke abantu besilisa banjalo futhi fanele bathathe irresponsibility akuhle yini ukuthi sibahlukanise abantu ngokwenza kahle nokwenza kabi bese senza laba benza kahle ukuthi babe izibonelo kulabo abangenzi kahle ukuthi nabo ngelinye ilanga babe nesifiso sokwenza kahle ngithi mina singahlukanisa abantu asehlukanisa izenzo ngoba kunesenze sihle nesenze sibi okwazi ukusithola kumuntu oyedwa uzokumhlukanisa yomfaka egroupini labenza kabi kanti unesenze sithile esihle enza kahle kusona kunomfundisi engake ngamthanda akasekho emhlabeni wayidumile aziwa esonta kwelinye lamabandla amakhulu eshumayela kamnandi yabona mangise ekhaya nje ngilalele ngokhisimuzi uma ibhetri likhona lichargeke kahle le ekhaya eshumayela ngemuzi uNkulunkulu usefikile kula endlini kodwa mangakutshela ukuthi lo mfundisi washona kanjani izenzo owayesesolwe ngazo futhi kwatholakala ukuthi ziyiqiniso zokumolesta abantu abafanyana basebancane umuntu wase South Africa umuntu omnyama futhi now lo muntu yedwa unezenzo engithi mina namhlanje uNkulunkulu ngamfuna ngaze ngamthola ngenxa yokuthi naye lo muntu wayenegalelo ekwenzeni kanjalo kodwa futhi lo muntu wangiphoxa ngesinye sezenzo futhi asenzayo now if singahlukanisa abantu then sizobe sivula umgodi kwesinye isikhathi kuwe sobe sivalela ngisho nezenzo esingeke siyithole kwabanye abantu ezinhle kodwa ezikhona kulaba sike ngesinye isikhathi ngithi kuwe ewa babwami mina ngezenzo ezibi umuntu siyamphosa emgodini kunesikhathi la ngezenzo zakhe ebekufuneke ngimthathe ngiyomfaka egroupini yabantu abenza kabi ngimvalele ngaphandle kodwa ngimila kuwe ngithi mina nginaye enye role model eyedlula ubaba wami ngoba ngikholwa ukuthi isenzo okufuneka sisi-highlight sisilungise kumuntu aqhubeke umuntu abe uyilo uNkulunkulu umuntu owayehlosa ukuthi umuntu abe uye ngoba umuntu uNkulunkulu ngicela ukufundela iAmarula ipost icomment la kaAmarula mnewethu khona uzobona ukuthi angingedwa engavumelani nako konke uyibhale before ngisho lento engisho okay ifunde kodwa cha kuhle sibahlukanisa abantu ukuze laba abangenzi kahle nabo bazokhuthazeka well ngicabanga ukuthi it's a topic for another day because uyakhuluma nangezenzo ukuthi mhlambe mangithi mhlambe ngokukhutha kahle ukuthi mhlambe abantu singabahlukanisa kodwa izenzo zabo mhlambe uthi asihlukanise izenzo singabahlukanisa abantu babedalelwe umuntu nabantu uqali lokho and uma ngabe namanje ngisamile ekuthenini izenzo as-highlighte zona ngoba kunomuntu namhlanje osontayo yezwana
usonta ngenxa kamfundisi wasesontweni lakhe. Yes. Usathane mayizohlasela umuntu, Yeah. umhlasela ngesenzo. Yeah. Yezwani? Yeah. Sifike lesisenze bese simrabha konke okunye okuhle ayikhona. Yeah. Njengamanje uma ungacheck inkulumo yethu lokhu siqalile, kunabantu nje manje mina bangibiza ngehero. Yeah, for Yezwani? sure. Athi umuntu, if I can have you in my corner, Yeah. have you as my big brother, my father, my uncle, whatever. But do you think I'm clean? Yeah, ne. I'm not. Yeah. Ngenziwe njani ke? Ngifakwe egroupini yabantu ababi. Yeah. Asehlukaniseni izenzo. I think Ukuthi nakhe sicela ukukuthatha Yeah. lokhu kuyabheda. Yeah. Ngoba masike sabahlukanisa abantu, Yeah. kukhona abantu abazosilahlekela ngoba the moment ungithatha ungifaka egroupini yabantu ababi, ngaba ngikho namhlanje kulomsakazo ngizokhuluma lezi indaba ezinhle. Yeah. Yayibona. I think if there is a like a proper or one way to define you is lele gama le leadership, ukuthi you are a leader, yabo, umuntu onenkolelo kakhulu ukufuna ukwakha then ukubhidliza. Isikhathi esiningi mengabe usuke ukhuluma noma ipoint lakho lisuke liqhamuka from a point of uthando kakhulukazi. Bengifuna ukubuza one question because I have a lot of questions la. But ngoba sesiya ngasemaphethelweni, I think let me ask you this one, ne? Bese ke ngikhona nje igame encane soyidlala nje mhlambe for like one minute, yabo, ngoba kuzofanele usheshise lapho. Ngibuze ngubuzayo usheshe uphendule. Kathathi isikhathi eside kakhulu, yabo, kodwa ngiyafuna ukuthola ukuthi uMavundla ngoba ngelinye ilanga esiphile forever, enyameni mhlambe ngelinye ilanga uMavundla inyama yakhe sokhulumiso kwami ke ya ngilanda lapho kade usho khona inyama yakhe mhlambe ngelinye ilanga yokhathala, bese mhlambe kufika into ethi noma thiwa wena khethe nje ibe yinye into engakujaja ngayo, nayo angisho ukuthi uperfect ukuthi uyenze perfect, but othi khona ukhumbule ukuthi khona nalo othi ngoba mina nginayo khona nalo othi thanda umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. Wona ngiyokhetha. Wona uyokhetha. Mina ngikho ukuthi ngilahle cisho okuningi enginakho ngoba ngifuna ukunikeza uthando kumakhelwane wami. Yeah. Ngikwenze futhi lokho ngoba ngilo makhelwane owanikeza uthando ama strangers. Yeah. Ngabufundu bumnandi bokuthandwa. Yeah. Ngase ngiyabona ukuthi kuba bengazange ngibe ngilithole lolu thando bengizoba nje. So angivele ngilinikeze uthando uma ngithola ithuba, ngingalindeli kubonga futhi ngalokho. So uma ngayithiwa nje khona uNkulunkulu umthetho ofuna ngijaje ngawo ukuthi ngake ngaba yini nothando lokuzenzisa nokukhohlisa kusukela kubangani bami. Kuya ehlobeni nakubantu engake ngasebenzisana nabo ukuthi ngike ngabanikeza uthando engithi uma sengingemumva ngilukhuluma ngenye indlela. Ngicela uncoma umbuzo. Muhle kakhulu. Lalela, mkhulu. Hayi yonke imibuzo okungezeyo. Usho kanje? Yonke. No, mnewethu sisemaphethelweni ngenxa yesikhathi ngoba kuzongena uBK la, uMr Bheki Ngqongo uzobe ezophatha uhlelo lethi The Late Night Antidote. Wenza music ngenye indlela lomchitho. Ngiyafisa uyamazi. Entuzuma mfethu. Ngiyafisa mfethu. Ngiyafisa ukuthi ulalele le show yakhe endleleni nje ebheke ekhaya. Hayi uyayenza kakhulu sense mnewethu. Nanomlaleli onathi njengamanje. Ngiyafisa ukuthi angabe sephuma ngoba waphuma uMavundla, waphuma umhlali bese ke yaphuma. Anikele umnewethu ithuba ubheke uBK. Hayi mfana wenza ama snacks. Kumfanele kahle okuningi engikusho ngithathe kuyena. Usho kanje? Kwamina uyazi. Ukuthi ngeke ngisho phela. Yakhela ngamaqhubeko. Ngivezela labantu abalalela ukuthi mkhulu kangakanani lo muntu ozayo. Esikhuluma ngaye. Okuningi engikukhona ngikuntshontshe noma ngathi ngikuthathe kuye. Ungomkhulu kakhulu ukuthi nje angangakuveza ngoba ubukhulu buyaphikwa ngaso sonke isikhathi. Okay, very quick one ke Mavundla. Phela ungenzele lento awubuzi awuphenduli umbuzo ne? Awuphendula umbuzo wenza lento engizoyisho yona. Yabo. Uyayenza, yes. Okay. Asiqale nje kutheni uzoyisho ngesingisi lento mina ngizoyisho ngesizulu. Okay. Uzoyisho wena ngesingisi. Okay, sure. uNelson Mandela waye upresident wesingaphi lapha eSouth Africa. Uzoyisho nje wena ngesingisi.
uNelson Mandela What number was Nelson Mandela the president of South Africa? What number was Nelson Mandela the president of South Africa? What number was President Nelson Mandela the president of South Africa? Of South Africa, ne? Right, yes. Okay, yaye ngomhlaba impucuzeko ya 2022. On what date was Impucuzeko? Yeah, no. Ngicela uphendule umbuzo ke manje. Okay, no, bekuyoqala. Okay. Nowesibili. Sekuyabuza nje straight. Yaye ngomhlaba impucuzeko yangonyaka ka 2022. Mhla 30. Mhla 30 enyangeni ka? Mhla 30 July. Gama la president wase USA right now. Biden. Qala hayi bengayithembi lento ukuthi uzoyiphendula. Biden. Okay, ndalo uphendule fast ngaphezulu kwayo yonke lo uphendulile ne. Fast. Mafunda amakhosikazi amangaka. Ukuzazo yena. All right, okay, no siyabonga siyabulela kakhulu. Besihleli noMavundla weMavundla Media Experience kabula umhlali kwe1D ngwakakhanyile sibonga sezidle kancane ke nanesikhathi sika BK siyaxolisa kakhulu umne wethu ngokuthi singene nasesikhathini sakho uyeza ku BK ethi the late night antidote ingoma engizoyidlala mina engikhumbuza kakhulu baba Mavundla ingoma yeRisoil mhlambe sengiyomtshela off air ngoba the first time ngiyizwa but the first time I fell in love sasisuka empangeni the first time ngingene emotweni kaMavundla sisuka kwa empangeni engongoye ngakho ukuthi ngangiyokwenza ipoetry lapho wawusihamba ngeDodge sisuka lapha na eongoye siza neno sizethekwini in love uyicula along the way saze sazofika wenza icall umne namanje nginesifiso sokuganwa ngenxa yokubona leyonto wenza icall ungafoneli wawufonela ekhaya ngiyibeke kanjalo wacela indodakazi wawufuna umama wase ifoni ngicabanga ukuthi yabanjwa undodana hayi nanendodakazi yabanjwa indodana amazi umthopha mne wethu umthopha nje umfana wakho omncane umbiza ngezithakazelo zonke nje ngale kokuthi bokuhlelile lo ukhuluma nje naye umfana wakho omncane ngane into ukuthi le ndoda yazi yangihalisa ngazingafisa kuba ubaba ngeli ngiyakhumbula ukuthi wazala lapho. Siyabonga ke bakithi besisemsazweni Dr. K Online no ewandi_mhlali. So zakhulu nawo wonke ama comments enwabeke